Wrong. Kala uGenesis. Wrong. Felix Nomini on KCFM Breakfast. Njobe ngifundisa radio namanje is now an ordained pastor, so angibambelele emphethweni wakhe kwi ministry yakhe ngiphinde ngithole new qeqesho and later open my own ministry. No, Felix. No. But No. Mini. Yini? Into isho abantu Basithi bese bathi. ukuthi nginalo ugcobo oluncane lokushumayela. Uyazi mina Linda. Okay, Felix. You know Yeah, what? yeah. I mean, I don't want Linda Spear out here hitting on you. You know. Yeah. And I don't want to talk support. No. Sometimes asimniki ithuba. Sikunika nje 30 seconds. Awushumele noma ingaliphi verse. Yeah. Okay, so njengamanje uJosepha Yeah. uJosepha was a carpenter. Akuwona wonke amabhentsha uJosepha engahlephuka. Come on. He was a carpenter. Yeah. Come on. uJosepha. Come on. Computer nabanye ucarpenter. Yeah. Yeah. Yes. Baba kaJesu. Yeah, emasontweni nakuma synagogue kuba khona amabhentsha engabizi ukuthi uJehova efana njenge Uthi ngifuna ukuthi ngithi izayizayi. Efana banomuntu ama-piece job elokishini. Hey, my look at you. Ekhanda elokishini makuthiwa Josepha bizile ngifele into ethile Josepha nayo itafula engajozi. Hayibo. uJosepha hey wathandana nesiphalaphala sentombi uthe ine lokhuzi lento leya yashembe ya What? engakaze ayiloko uJosepha eseyitshelile ngamaplangwe engenalutho futhi kukhona isensasi Uzosha. wathi wabuyele emuva bethi uJosepha akakwazi ukubhuka anamali bethi walala esitebeleni nayo lengane walala esitebeleni futhi samahashi nembongolo futhi engenalutho futhi It's ama okay. piece job. It's okay, wrap it up. Yazalwa ithi izalwa ngale same time kwabe kufika izaza sempumelanga phethe izipho yes same time uJoseph wababa uNkulunkulu yes the word became flesh means Come on. Eve laba inyama le wehla uphila nathi njengenyama ukhuliswa uba shita mana buyeni Josepha bethu yashintsha impilo yakade ebiyisinapho bengambuka enza ama piece job bengamkhokheli mhlawumbe isikhathi wakhulela intombi bamhleka Uma kaJesu. Yeah. Umari. Yeah, wazala mfethu Jesu umfundisi wobukhampeni amshita vethu la ukhona lezi isikhathi sakha kufika izazi zasempumalanga nezipho mhlambe hayi wena mhlambe ngane yakho ubekezela ube ubaba present empilweni ngane yakho uyikhulisa unikeza imfundo leyo ngane yoba usiyaquza leyo ngane leyo uphakame ngayo ngane sifike oBill Clinton oObama bayibizi emkhathini babize ngayo bese kuphakama nawe kathi ulophole ingane yakhe sokuyona eUlinda Sibiya isiwumsakazo omkhulu wena ungafundile le show intaba zeshow emotion sela khona ngobani you were present father uhambanga abantu bekuhleka ukuthi wena uJosepha uLopolo uJosepha. Yeah. ULopolo kaJesu. Wakhamba pitch. Yeah. What? Baba kaJesu uLopolo. kodwa waba yena so ngaleyo ndlela nawe ungayiphika ingane ihlawula ingane nziphele zakho uyifundise uyisebenze kanzima uyikhokhela esikoleni ingane uyikhulisa ibe ne ngoba ngelinye ilanga lengane izobo seduze ngelinye ilanga lengane yobo ube subo Josepha wena Okay. Yes. Seba ngamfundisi. Yeah Seba ngamfundisi. ngiyenza kanjani Linde la No, no. I bet no. Zabasikuli wale uthi uqeqesha nje wena. Wrong. Kala uGenesis. Wrong. uGenesis oqala noma isambulo sokuqala. Mina ngenza sothi